Njengoba singithi ngazalwa cha ukufile kanje emva kokuthi shona ubhuti wami ngicala uzifila sengibandakanye ebugebengwini. Umuntu bese yalala ngalele yathinjiwe lalo umuntu empetheni thunga akukho sithola singene ethoyilethi chithi sizwe ngethoyilethi ngacala sengisephambi asuka ngayisekondari manje ngisesekondari. Ingane esikoleni ngishaya nesicoko sami. Yasitona into zishaya sisukuthi manje thola ngithola isikanjalo mfethu sikhona ngishaya iplani uze silwane sami yalo into yasebenza mfethu ya ukuthi manje into esenze lento under carpet kanje yabo under carpet intwana yabo ya ayizosha lo mshaya Yey! Angidonsos Javaras, Mr. Kahle kahle. Uyazi ka. File kwano Mr. Kabi kahle. Hey, go now. Warning, this movie is not suitable for under the age of 16. Contact us if you're not sure.